kufezeka amazwi. Kufezeka amazwi enkosi. Ukuhlaleleni ngakho. Daveka ukhamba umfundisi lokhu. Khuluma kwakhe kumbeka kumfundisi. Wena ufana nalo ntombazane ebona uphetho. Yathi ngisho ukukhuluma. Ihamba nayo. Wathi wakhona igama abantu esiye sifihleke eBhayibhelini. What is bebendi? Angimazi. Washo kathathu. Yathi yaphinda into ba yayinenkani yantwana. Yathi impela ukukhuluma. What bebendi? Angimazi. Hawu. Kodwa mase kufika omunye. Sekuvela leli igama lesithathu. Khona izali azwayo uPetreli. Uza kumphika iqhude. Lingakakhali. Uyakhumbula phela ayingeke washilo lamazwi. Zahle inyembezi. Yahamba indoda yomuntu. Khona izwe ekala ngalo. Ukona konke osekwenzekile. Ithi bathetheleke abakwazi abakwenzayo. Kodwa yazi ukuthi into emnandi lapha kuPetro ubona ngazi ukuthi ngithi mina wayekanye naye. Into emnandi le ukuthi umnikile lehluthulelo wayesemazisa ukuthi Petro bengiwukukhanya kwezwe kodwa nina seniwukukhanya kwezwe. Yebo? Wemntaba. Umuntu owakuyisayo. Ngeke alibonise. Umuntu onguyise. Noma Azosho mali badela. Sengimzile mina. Noma Akazi ukuthi ngizomema nini. Noma- Kodwa ngoba ngizoba nayo lesihlalo umgqibelo. Khona okuzokwenza. baba singathi umuntu wamuyisayo. Ake sithi ibhodlela lakuyisayo. Wangena khona. Liyokufa nokufa. Bengithatha kule umuntu. Kodwa lakhe ke lisukile mfana leli liyela hayi ngifunde lelo. Liyasuzisa leli libo. Liyasuzisa. Wow. Uzongithe